abalandela ngenani angilala ngezinsukwini bathi kulula ethi sithwalo asina bungozi ngabona izinyembezi ezindaweni zami ngikhumbula amazikhojo kwintsesela nemvumela isithwalo sami asasenzi lula lutho impilo yangibeka lapho khona isithwalo esisindayo empilweni yami ukube ngangasi ngangithathanga lento abangani bethayi nabungozi. Hey. Hi bo. Umsawa Nkosi. Wasuba muhle kangabuya kuphi. Isonto namhlanje. Isonto lana Musa. Mamusa, mangabuza nje. Ngicela ukuyiphuzela nje Msawa Nkosi. Uqale nini kube lesilwane isona? Hayi. Sano sama disala bengithi sidlulile nje lapho. Kuphi Musa? Kuphi? Uqale nini kuba nje lo muntu owuyena njengamanje ongananembeza, onganandaba ngoba nje kucacile nje ukuthi yazi uyalala uyahonqa nje awazi nanyaka ngathi nje akwenzeke lutho empilweni yakho. Ngathi nje kanti ngizoqosa uzube nini ngolisa ngosela lento. Uqolisa ini Musa? Mina ngithe ngifuna ingane yami. Uxolisa ngeke izilungise lento Musa. Kodwa bengikwenza bengenzela mina nawe ngithi seno sami. Ini ngeke ungabukela usayini. Msawa Nkosi. Musa ngempela uqale nini kuba umuntu onjena wena? Uqale nini kuba usathana onjena Musa? Hayibo uNkulunkulu wami. Musa kuba wavele wangivezela nje ukuthi wena usathane futhi umbulali kahle kahle Musa. Ungangenzi mina ukuthi ngikuthande ngithembe nesibeletho sami ukuthi ngikunike ingane ngoba kube ngangithanda lo ngane ngayingenza kodwa mina ngakuthemba le nkulumo yakho ikwenza ube ngcono kuba nami ukutshela ukuthi wena ziningi mhlawumbe ingane zama uyikhipha kusho hey awukwazi ukukhuluma kanjalo awukwazi ukukhuluma kanjalo usungidakelwa hey Msawa Nkosi lento labona lento esikhuluma njengamanje ayishintshi lento oyenzile ayikho futhi into eyoshintsha lento oyenzile noma ngenzani Musa noma ungathini noma lento ukuthi ukwazi ukukhipha igama lokuthi ungayikhiphi ingane zami akaze ngisho kanjalo Musa kuba yiqili wena Musa kuba yiqili Musa uqale nini kuba yiqili Msawa Nkosi Musa kuba yiqili Musa ufuna ukushiftha blame manje uthi awuna ngisho amahloni uphikisana nami awuna ngisho amahloni unembeza ukho ngengazi lami Makhulu ngeke ngenze kanjena. Yibo. Yiphi impahla yini? Yiphi impahla yini? Yo, ngavuma khona. Yo.
Salo balumusa mani. Hey. Manslalo khuluma izilondlo. Ishona mahapi impahla yini. Awusesicela ukuthi sibumagogo. Sobe umbalo sajenkomo. Ufana. Ufana. Angeke kube lula. Mina namanje ngisayibuza lenkulumo yakho kahle uchaza ukuthini mawuthi ukuthi shuthi nje ngalempilo engiphilayo ohlezi ungibalisela ungitshena ukuthi sihlele emjondolo siyophuma nini kule ndawo enjena bengihlezi ngibika ukuthi ngiyedinga ingane ziningi ingane engidingayo kuwena shuthi ingane zami buyikhipha kahle ingane zami buyikhipha kodwa ngiphutha nelokho lalela wena sisathane lalela wena msigebengu musuku ungigulela mina mso wenkosi ukwazi kahle kamhlophe ukuthi into engasoze ngayenza musa ukushifta iblame into engishilo ileyo wena msa wenkosi awuyisoli into engisho ukuthi wena awuyisoli ngalento oyenzile yabona ke engifuna ngiphuthe lodwa engilenzile sena ngiphuthe lodwa sami yiphutha akulona nje iphutha kodwa ngicela ubuke into eyodwa ngicela ubukele ukuthi bengifuna ukwenzani ngani ngomphefumulo wengane yethu awuyahlanya msa wenkosi bengifunela mina nayo impilo engcono ingane yethu yona bungayifunela impilo engcono sazobe sithole enye ingane engazongidakela mina ngicabanga ukuthi mina ngingalala phela ngibheke phezulu ngiphinde ngimethele inja ngazi ngani nalo ngane leyo futhi uzophinda futhi uyihambise usiyaphaphalaza manje usiyaphaphalaza usungibiza Inja, ngenja msawethu, ungibiza ngenja manje sivuye sesiyaxabana ukuthi sikhulumile nawe inja enza kanje inja eza abantwana ephinde badle hayi uyingulube ingulube eza abantwana ephinde badle awuyiphathisa komuntu mina ngazi ngicabanga ukuthi kanti ngihleli endlini ngigcina isilwane yabona kusukela njengamanje msawe inkosi engifuna ukwazi ukuthi phakathi kwami nawe kuphelile futhi noma ngihlezi uyicula le ukuthi kuphela hey ayike lalela ke kanti nesilima ke isilima siyahlakanipha naso ngesinye isikhathi Mfana akubaleke mfana. Mfana bazokuthola mfana. Usemphumalile indlondlo bomako mawuthi mfana. Uselihlathi. Phumela nina mfana. Bambeni mfana. Bambe. Mfana mfana. Hey. engifuna ukwazi mina msawe inkosi ukuthi ngiyabona njengamanje
phelile phakathi kwami nawe. Awusophinde ungibone mina Sawe Nkosi. Into engifuna uyazi ukuthi uma ngane yami chasini manje. uma ngane yakho iphi lo ngane le? Kuphi? Ingane Iphi lo ngane? Oyibulele Musa. Wehambise sangomeni. Ubuqasi ngeke ngikuthole lokho Sawe Nkosi. Akukho kufika lo ukuthi nje ngevoice note nje ungayizwa ngivumileke sami ngiyaxolisa yini ke ngiyofuna ngiyenze yini ngitshela ngenzeni ukuze ungixolele ngitshela ngenzeni Musa ayikho into ozoyenza zoba ngichaza ukuthi ayikho into ozoyenza bathi kulula bathi ngizophola uma nje ngithatha lento ayinabungozi kodwa sengisaba. Ngengane yami mina lo ngingibiza ngamapha amagama kodwa ngeze kushintsha ukuthi ngubaba owengane yami. Hey yabona abona Musa ngifuna ukutshengisa ulondwe lo ngamazi Ubungayifuni impilo ngomphefumulo wengane yami ingane sisazothola ngeke ungasongidakelwa sebancane sona ukwazi ukuthi lalela ngikhathele ukukhuluma sengikhulume sekwanele mina into engizoyenza ke ukuza ubiza abantu basekhaya bezela baya uzobachaza futhi babeke abantu bakini kwenzakala umntwana wabo andingane yabo lelahlekile ingane yami la ukwazi ukuthi utshela abantu bakini ayikho ingane kwakuthiwa ingane yokomalume ayikho lokho ingane yami owayezalela ukuzothwala ngayo engithi wena ufuna impilo engcono uthi ukhathele ukule ndawo nje ufuna ukwehlala endaweni ephezulu ufuna ukwehlala komhlanga ucabanga abantu abahlala komhlanga musukuhlanya Sawe Nkosi Yebo ngakekho umuntu osifazana othanda impilo enjena akekho umuntu othanda impilo enjena kodwa ngangingathi ukuthi dlela umphefumulo wengane yethu uyidayisela amabhubesi uyidayisela inyanga angikaze ngisho mina ukuthi asidele ingane yethu ngeke ngokufuna ubucebe nje ufuna yonke into sengathi umphefumulo ungane yami yavunda la esweni awuyagula futhi wemusa mina ngalalela ngikhathele ukukhuluma into engizoyenza njengamanje mina ngiyotshela umphakathi uzobona ukuthi wenzani ngawo ucacile ukuthi hayi umphakathi ungenaphi umphakathi ungenaphi uyahlanya wena umphakathi uthi umphakathi awenzeni umphakathi uzobona ukuthi uyenzani ngomuntu ombulala hayi Musa cela ungeke mina okwazi kwenzela wena wenzeni wena ngiyazi singakwazi kuyilungisa umphakathi ungenaphi othandweni lethu ufaka umndeni wakho usufaka umphakathi manje umphakathi usawenzela umphakathi uzobona ukuthi wenzani udila kanjani nombulala umuntu obulala insha ibhubesi ingulube edla ingane zayo hayi musukuyenza lonto musukuyenza utshalo uphinde uyivunela uyinja kabi wena hayi musukuyenza lonto umphakathi mawakhe Isithwalo sami ngengazi lami ngengazi lami Musa ngazi mina akusinto ukudlala mina uye wonke lo ngiyibona la uzongifuna ngiqonde kahle no Umanye ngithatha talent mkhulu kanti manje baqonqa ngasho kahle ukuthi unqobo ukufika lana usukhonjiswe ubani futhi engihlelelana Wemusa yini engibona ngamehlami yeyi wemusa uhamba uyaphi Musa hayi awukwazi ukutshena lonto leyo ukuthi
Sawule ngichazele wena manje mkhulu ukuthi hayi mkhulu usungikhomba lo ngikhomba mkhulu sawule ngichazele wena manje ukuthi mina ngiyakuphi mangabe ngiphuma ukuthi ngiyakuphi nje hayi isikhoma lesi ngihamba naso lesi hey hayi mkhulu ngeke ukungilawula ke lokho hayi lokho ukungilawula ke mkhulu ngeke ukwazi ungilawula angisakwazi manje ukuhamba ngobona imndeni yami angisakwazi hayi angizwa mina lonto le Ubuka mina ubonto okudlala. Mawubuka la ubonana ubona into yokudlala la ngiyabuza Musa. Hayi. Ngiyabuza ukuthi ubona into yokudlala imona mina. Yini le ngibona ngamehlami? Umshonisephi ufana? Umshonisephi umfana ngiyabuza ukuthi umfana umshonisephi? Ini? Hayi. Awuthanda uyadlala. Wena amaqondo omkhulu ngathi mangicela ingane yami wangakwazi ukunginikeza wona. Usuze umuntu hayi mkhulu ilahla kanjani esigodlweni sakho? Kanti lemithi yakhe kanjani maqonqo? Uzomangela wena. Wajwayela izinyanga zokudlala lezi. Hayi yawona ngisayithembi lento yakho manje ngisayithembi nje ngempela into yakho. Angisayithembi. Uchaza ukuthini manje? Ilahla kanjani ingane? Okay, kakhulu yaxolisa yokusebenza nengane. Yabona Musa. Musa buyisa lo mfana lona Musa. Buyisa lo mfana ingcebo isazofika kuwena. Musa uthatha ngalendlela uthatha ngayo. Uyisa umfana bese ezosebenza ufana ibone ingcebo hayi lento uhamba uyaphi. Uyazi kodwa uyazi inkinga ngikuyona. Yazi njengoba ngihamba nje lo mfazi lo manje ngitshela ukuthi uyobiza umphakathi njengamanje. Wena uzongitshela ukuthi ingane yami uyazi uzoyikhipha. Futhi mina ukuthi ngiyapha ngeke uzongivimba ukuthi ngiyapha. Ngiyahamba mina amaqonqo. Ngiyahamba. Ingane yami uyayazi. Usukhetha ukuyibulala nikhohlane ngabi nenyanga. Nikhohlane ngabi ingane yami uzoyikhipha. Mina ngeke mina ngiboshwe. Yabona. Hayi bo. Hey, ubona ukuthi ngiyancengani. Akhola uyakhoza ungayikhiphile lengane le, nenkomo yami ungayikhiphile. Uyangizwa ukuthi ngitheni? Uyangizwa ukuthi ngifile wemusa. Yabona mina, maqonqo akuyona into yokudlala. Yabona, ikusofa yonke into yakini uma ngabe lishona ilanga. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uma lashona ilanga, ingabuyile le ngane, yeza lapha komaqonqo. Hayi, ngiyadabuka, sengiqedile. Ngabalandela ngenani angilala ngezinsukwini but Yabona mfethu Sifiso mfethu yabona into yenze kumina namhlanje mfethu. Angifuni ukukhuluma into eyiningi mfethu. Angifune ukuzwa lutho kodwa mfethu ngikhombisile mfethu ukuthi into ethu umngane mfethu ayikho mfethu. Mfethu wangithembisile wathi lento leyo. Awuyajabula ngcono ngoba mina abangani okwazi ukubalekela. Nawu umphakathi. Usunganga umphakathi phuma. Ayikho into eselungisa mshaya Nkosi. Ngcono wena nabangani okwazi ukukhuluma nabo. Ngcono wena nabangani. Ngcono. Mina ngoba sengibuye nje ngisimo kade ngikubheka ungakwazi ukuyeka. Angitshela ngiphuma ukuthi ngiyaphi mina la. Uzokwazi ukuletha abantu manje kulana. Uzokwazi ukuletha abantu. Awuphume uzoyichazela phuma. Msankosi. Ngizathela mina yini engayikhuluma ngayo. Musa. Alesimbo Musa. Mina bongaza ngibuya ngathi mina ngiyahlanya ngathi ngisilima mina. Ngoba nawe ungenza isilima ushift iblame wenza yonke into. Kodwa manje sisizakuphi lenzayo manje sisizakuphi msebenzi. Angazi uzochaza. Musa. Ngiza ngikukhulisa ukukhona. Musa.
ngeke hamba ngilapha indaba Ngiyaka musa. Pusa, kwenzenjani? Hlala phansi. La sobathini la. Qosha abantu abaphandle. Kwenzenjani? Uyathanda uthatha izinto zakhuluma labantu abasemnyango bazongibulala Musa kufa musa. Musa deserve kufa musa. kodwa manje Kekho khona isilo sami igazi lami ngengane yami bazothi kulula bakhulume nami bathi ngizophola nje uma ngithatha lento kodwa manje semsana ngesikhathi wenza kanjani singakhumbuli ngesikhathi ukhulele umntwana wethu Ufuna ungitshela ukuthi mina ngakhulela ingane yakho futhi wena nje. Kungenzeka. Ayikwazi ingane yethu ukuthi ngaliqhamuke ingavelisa ngingasekho semsana bazongibulala labantu laba. Bamusi vele ziyakhula ngaphandle kwabakwazi. Ufuna ukuthi uma ukuthi ngikhulele fule ingane uzophinda uzebulala. Ngizaphinde ngifundile ngifundile. Semsana uNkulunkulu zami lalela. Mhlawumbe uNkulunkulu zami kusikhombisa la sinikeze ithuba lesibili. uNkulunkulu uzama usikhombisa ithuba lesibili lokuthi ngiyazi umntwana wethu ngilenzile iphutha kodwa manje ngizokwenza kangcono kulona ngizokwenza kangcono Uyena umuntu uzange bayalo labantu awuphumi batshenta sikwazi ukulungisa inke phuma utshela labantu ukuthi angikho phuma utshela abantu angikho noma ngathiwa ngiyakwenza lokho anginandaba ngizobe sengikwenzela engane yami ukuthi ungavinye igama lesi ngoba mina ngiyena umbulali musa kodwa ngifuna ukwazi umusa ngifuna uphumile la endlini ngifuna uphumile la endlini ngiyakwazi ukuhlala nesilwane wathi if ngikhulelwe manje ngoba kwenzeka kanje uzophinda futhi lengane nayo uzohamba uyinikeza inyanga zakho lutho okay okay umphakathi osha musa tshela abantu abahamba bazombulala labantu Yebo ngabalandela ngenani angilala ngezinsukwini bathi kulula kanti ngokubumfi ukube